Sanibonani kuchazani. Ucela ni subscribe, click bell notification, ushare, invite abantu, nje wenze yonke into ezokhulisa i-channel yethu. Ngizokhuluma ngokuphupha iy'lwane zasendle, amabhubesi, izingwe, indlovu, ubhejane, inyathi, ukuthi ngabe kuchazani. Okay, ukuphupha ingwe, lokho kungabika ukuthi unedlozi labalozi bentaba. Ukuphupha nje ingwe kungabika ukuthi unedlozi labalozi bentaba. Then uma uyiphuphiza ngolaka kusho ukuthi sebedinga attention abalozi bakho bentaba, sebedinga ubaphakamele, ngoba if kuwukuthi awukwenzi lokho uzodansa upopayi. Sizokhuluma ngokuphupha ibhubesi. Ukuphupha ibhubesi nakhona kungabika ukuthi unedlozi elikhulu, idlozi elinamandla. Ibhubesi kaliphushwa inombani, yabo. So uma uphupha ibhubesi uphupha likuhlasela, lokho kungabika ukuthi idlozi lakho selidinwe kakhulu, ukuthi awulinakile, awuliphakameli. Kuye kube nezinto-ke okumele uzenze, abelaphi bendabuko bazozazi. Angizanga mina la ukuzofundisa ukuthi abantu benzeni bengenzini. So abelaphi bendabuko bayazi ukuthi idlozi lakho mase liza ngolaka kuye kwenziweni. So usukunabantu abadala nje uma ngingacacisa kanjalo. Ibhubesi libika abantu abadala. If kuwukuthi uhlezi uphupha ibhubesi, kunabantu abadala. Uma uphupha likujaha, lokho kuchaza ukuthi sebethi ukuthele kakhulu abantu abadala, sebengakufaka nasengozini. Iphakamele leyo nto leyo ngokukhulu ukuphazima kweso. Uzophupha inyathi nobhejane, nazo ibika futhi ukuthi unabantu abadala, idlozi. Idlozi nje, ukuphupha isilwane sasendle, idlozi lelo. Sukuma ume ngey'nyawo, ngoba if kuwukuthi awukwenzi lokho uzoba nenkinga, yabo, uzoba nenkinga. Angisho ukuthi hambani-ke niyothwasa nidlale abalaphi bendabuko laba abagcwele la. Kusamele sikhulume nale ndaba yegobongo. Kusamele sikhulume indaba yegobongo. Kudlaliwe kakhulu ngabantu benkosi. Umuntu edliswa amagobongo, edliswa Nkosi yami, bantu bakaThixo, ukungazi. Engingakusho nje ukuthi kungathi uma inyanga noma isangoma sikutshela ukuthi hhayi yona abantu abadala kwasha kwacima, noma uphupha ibhubesi kanjani, kumele ngikwenzele igobongo, kumele uthwase. Umuntu uzokuhlohla igobongo nje naye angalazi ukuthi elani, yabo. Bese uba ney'nkinga ey'ningi, kuvaleka iy'nto zakho, uhlanye ekhanda, kwenzeka iy'nto ey'ningi nje, amahliphihliphi empilweni yakho. Kodwa-ke angizange ukuzogxeka abelaphi bendabuko la. Ngizokhuluma nje ngezinto ey'general, yabo. So ngiyacela abantu bakaThixo, ningavele nivume ukudliswa amagobongo nje. Ningavumi. Cabanga ukuthi uma kukhona ofuna ngingene deep kulezi zinto engikhuluma ngazo, bhala lapho kwi-comment section, ushiye ukuthi ufuna ngikhulume ngani, nama-topic nje umuntu afuna ngiwakhave. Bhala lapha kwi-comment section ukuthi ufuna ngikhave yini. Ninabesilo, ninabendlundle namandla, sengehlela ngezansi. Uma ungifuna inamba yami uyibheke kwamanye amavidiyo ngiyishiyile. Ngiyabonga.